Ake senze kanje bazalwane, samukele the bishop. We are so blessed at KZN. Nasemzimbeni kaKristu. Ibandla kulesi sikhathi, he's one of our legend. Ngomunye ubaba ongobaba bethe enkosini. Last year ngasho ngathi uBishop SP Zikali sasesikoleni ngama-90s, ngo-96, 97 siphenduka. And sasibukela kubona beshumayela ngaleso sikhathi kwi-Ghost Army. And ngaleso sikhathi sasithanda into kaNkulunkulu ophezu kwabo nefu likaNkulunkulu eliphezu kwakhe. Othi ngalezi ayikhathi angazi noma uBishop usakusho yini. Kodwa mayisegijima kakhulu wawumuza ethi wawungama-90s ngaleso sikhathi. Kungathi khona uphelepele obabayo. Umuzwe ethi namhlanje bazalwane, he's our senior. Ubaba wethu ebandleni likaKristu lonke. South Africa yonke is blessed to have him. Hallelujah. In the mighty name of Jesus Christ. Bazalwane uhamba uzosha hamba nayo egameni likaJesu. Umpostoli Stimbuyazi usekhona. Akashayela izandla Bishop Smith Zikali eseza phambili akasililisele stadium. Sishaya izandla, shaya izandla, shaya izandla zafika uBishop phambili. Shaya izandla lilizela, shaya izandla, shaya izandla lilizela, shaya izandla. Iyamethemba leli thuba ukubingelela uBishop Buthelezi kanye nabo bonke asebenzisana kanye nabo kulombono. Singahlala phansi bazalwane, singahlala phansi. Kulombono umkhulu kangaka ophezu kwamahlombe abo ukuthi thina sonke silele bebe uthandazela, bebe behlela benza zonke izinto ukuze lo mbono uphumelele. Uma ubona sesihlangene kanje kuba sengazathi into ebilula, kanti umsebenzi onzima ukwenza inkonzo efana nale. Angibingelele bonke abefundisi, izingceku zikaNkulunkulu ezikhona Fivefold Ministry yonke. If there are bishops ngibabingelele nabo. Amen. Ngoba bona bekho la kwi-Fivefold. Sibingelele bonke abazalwane, ubaba, umama, abafowethu, dadewethu abasihlabelelelayo. Kuyisibusiso esimangalisayo. Ngicela ukufunda lamazwi atholakala encwadini yesibili kaTimotheo isahluko 1, 2 Timothy chapter number 1. Uma uzofunda from verse number 3 kufunda kanje: ngiyambonga uNkulunkulu engimkhonzayo kusukela kokhokho ngonembeza omhlophe, njengalokhu ngikukhumbula ngokungaphezi emikhulekweni yami ubusuku nemini, langazelela ukubona ikhumbula izinyembezi zakho ukuze ngigcwaliswe ngentokozo, ngikhunjuzwe ukukholwa okungena kuzenzisa okukuwe okwahlala kuqala kunyoko uLois nakunyoko uEunice. Yebo ngiyethemba nakuwena, ngaleso sizathu ngiyakukhumbuza ukuba uvuse isipho somusa sikaNkulunkulu esikhona kuwe ngokubekwa izandla zami, ngokuba uNkulunkulu akasiphanga umoya obugwala
kepha owamandla nothando nokuzikhuza. Amandla khona nothando lukhona, kufanele futhi nokuzikhuza kube khona. Ngalokho ungabi namahloni ngobufakazi bengenkosi yethu nangami isiboshwa sayo, kodwa hlanganyela ukuhluphekela ivangeli ngamandla kaNkulunkulu. Wasisindisa, wasibiza ngobizo olungcwele, kungengo kwemisebenzi yethu kepha ngokwelakhe icebo lomusa esawuphiwa kuKristu Jesu zingakabibikho izikhathi, kepha osubonakalisiwe manje ngokubonakala komsindisi wethu uJesu Kristu, owachitha ukufa walethela ekukhanyeni ukuphila nokungabhubhi ngevangeli. Engamiselwa lona mina ngibe ngummemezeli nompostoli nomfundisi ngaleso sizathu ngiyahlupheka nangalokhu kepha anginamahloni ngokuba ngiyamazi engikholwa nguye. Ngiyethemba ukuthi unamandla okulonda lokho engikubekile kuye kuze kube usuku. Ngithanda ukukhuluma imizuzu emfishane kulesi sihloko esithi ngiyamazi engikholwa uye. uPaul enye madoda eyabizwa uNkulunkulu ngendlela engajwayelekile. Bonke abanye babe phambi kukaJesu noma babe busy nemisebenzi yabo, la khona kwafika uJesu wenza izimangaliso kwabanye, abanye akenzanga izimangaliso, kodwa kwafika la khona ebabiza ukuthi ngilandeleni ngizonenza abafundi. Ngoba asikho isizathu sokulandela uma engekho amandla okwenziwa. Angiphinde futhi lithi iBhayibheli uJesu wathi ngilandeleni ngizonenza ngilandeleni. Ukwenziwa it's not a problem, but a problem ukuthi are you available to follow. Ngoba uJesu nawo wonke amandla okwenza, kodwa kungenzeka ukuthi enawo amandla kodwa bangabibikho abantu azobenza. Na uPaul ke wabizwa yena kabuhlungu ngoba wabizwa ephethe amasamanise ubulala abazalwane ene mandate yokubuya nabo befile noma benamaketango. So uPaul kwi-mandate ayeyishisekela ngamandla akhe onke, futhi wayecabanga ukuthi njengoba eshisekela ukubulala abantu balowo ndlela nokubabopha, wayecabanga ukuthi umsebenzi kaNkulunkulu, kanti uNkulunkulu wayengakazambuli. Ngoba it's very very dangerous ukushisekela singekho isambulo. Yazizwa ukuthi khona la ngifuna ukuya khona, kodwa ngicela ungibekezelele kancane. Now uma uzothola la uPaul lithi iBhayibheli wayephethe amasamanisi ehamba kanye ukuyobulala abazalwane. Now lithi izwi lenkosi washawa umbani wawa. Akekho ke umuntu isambulo esifike ngelightning ngaphandle kukaPetro. uPetro yena yedwa owashawa umbani wawa phansi. No uPaul wathi mayeseshawa umbani ngendlela umbani owunamandla ngayo, akabonanga umbani uyingozi kuye, kodwa wathi ungubani wena Nkosi? Embanini kwavela inkosi ekushayeni
lombani wabona uPetru ukuthi lombani awuqhamuke ebathakathini abathumela abantu ngezulu kodwa lombani uphethe isambulo soNkulunkulu omkhulu nomangalisayo. uPaul ngalelo langa wabe selandela uJesu ayikade ehlupha abafundi bakhe. But uma sebhala uPetru ubhale iqoda yonke yeBhayibheli. Kwiqoda yeBhayibheli ayibhalile ubhale nezincwadi eziwu2. Incwadi yokuqala kaTimotheo kanye nencwadi yesibili kaTimotheo. Uma usifunda lezi ncwadi zombili ziveza into engumangaliso ngoba uveza ukuthi umthandazo unamandla. Ngiyayala kukho konke ukuba bakhulekelwe abasekhundleni nabo bonke abasendaweni eziphakemeyo uthi ukuze sihlale kahle kulelizwe. Ngamanye amagama uthi noma ngabe uma singabathandazeli ukungabathandazeli kwethu kuzohlupha thina kodwa uma sibathandazela sizosibona sihleli kahle. Na ula sifunde khona namhlanje na ufundisa uPaul ngamandla evangeli esikhathini esiphila kuso. My God, I can submit this thing to you in this 15 minutes. Ukuthi isikhathi esiphila kuso isikhathi esibhlungu. Number 2, isikhathi esiphila kuso isikhathi esiyingozi. Number 3, isikhathi esiphila kuso isikhathi esingaqondakali. Isikhathi la khona kuvele abantu abaphethe isifundiso esidukisayo. Isifundiso esidukisayo umbona ngani umzalwane uma sengene umjovo wesikhathi esidukisayo. Number 1 kuphela intokozo yensindiso. Uqala umzalwane engasafani noDavid othi ngajabula lapho bethi kimi masiye endlini kaJehova. Umzalwane osenomjovo walesi sikhathi nemfundiso zalesi sikhathi uphelelwa intokozo yensindiso. Noma singahlabelela sigqume senze yonke into yena uyihlalela nje ngenxa yokuthi ubumnandi bensindiso buphelile. Siphila kuleso sikhathi la khona abantu beza enkonzweni nemithwalo abasayibazi ubumnandi bensindiso. Umbona ngani umuntu osejovwe ilezi ikhathi umbona ngoba sekunama esenabantu asondela kubo bese kuba nabantu abashayayo. Ubumnandi bensindiso buthi woza nawe. Ubumnandi bensindiso buthi woza lento engiyitholile nawe ungayithola. Nisekhona bazalwane. Ngamanye amagama umuntu osindisiwe simbona ngoba evula izandla zikamoya amukele ngisho abaqhamuka ebubini. Glory to Jesus. Glory to Jesus. Umbona ngani umuntu osejoviwe? Ubona ngoba zonke izinto zokukholwa umuntu akade ezenza ngentokozo noma ngabe ukuyothandaza noma ngabe ukuyonikela noma ngabe yini umbona ngoba esehosheke kuzo zonke izinto usenomjovo wemfundiso zalesi sikhathi. Kodwa uPaul uma eza kuTimotheo kwase kukhona imfundiso vele eziningi. Ngiyavala vele manje ngiyavala. Kwase kukhona imfundiso eziningi ezase zibajova abazalwane zibajova abantu bejoviwe uthi ke mayikhuluma kanye nalomzalwane
uthi angina mahloni futhi uthi nawe ungabi namahloni ngaleli ivangeli. Enye izinto that has come bazalwane ivangeli sekuvele ukuthi abantu abaningi sebenamahloni ngevangeli ngoba seziningi izinto ezikhulunyiwe. Akasekho ophumela obala. Angazi noma thina sifunda ikole kwakuthi esikoleni sihlangane ngama break kuyathandazwa kube khona ama-SCO la khona kushunyelwa, kodwa ngizwe kuthiwa ezinye ikole eziningi sekuthulekile kufundisa abazalwane kuzo, kufunda abazalwane kuzo ngenxa ukuthi enye izinto ngenxa yemfundiso nezinto ezivukayo sesidevelope ukuba namahloni ngevangeli. Ivangeli ibandla namhlanje lidinga imvuselelo. kaPaul ayikade enayo encwadini yabaseKorinte la ithi khona anginamahloni ngevangeli ngoba lingamandla kaNkulunkulu. Akasho ukuthi linamandla, uthi kodwa lingamandla. Ukufika kwevangeli kusuke kufika amandla. Uma wamukela ivangeli usuke wamukele anginamahloni ngevangeli. But one of the things azishoyo uthi ke uPaul ngenxa lokho ngiyahlushwa. Oh yes Lord, ngenxa lokho ngiyahlushwa. Ngiyazi ukuthi ivangeli abaningi balithanda uma kusanqa kuyimoto. Hayi kodwa nikhona abazalwana uma kusenzeka imangaliso kodwa abekho namhlanje abazalwane abazokhuthazela nasezinhluphekweni zakhe. Ake ngisho lokho ukuba inhlupheko kaze zibe khona ngabe uJesu ngabe insindiso asiyitholanga. Uma uzofunda incwadi kaIsaiah chapter number 53 lithi iBhayibheli laphana likhuluma ngoJesu lithi wazethwala izono zethu wabetshatha ubuhlungu bethu. Nisekhona kodwa bazalwane lithi wazenza lezi zinto ukuze thina sibe nokuthula emphefumulweni wethu. Ukhumbuza ke lo mzalwane uthi ungabi namahloni ngeinhlupheko zevangeli. Uthi nakalokho mina anginawo amahloni ekuhluphekeni engikukho. Usethi ke ngenxa ukuthi ngiyamazi engikholwa uye. 3 ways of knowing him and then I will get out of your way. uJobe umekhuluma indoda leyana eyezwa ubuhlungu ohlobo olumangalisayo. Mawufika kuJobe uchapter number 42 la khona sethi kodwa uNkulunkulu ngangikuzwile ngokuzwa kwendlebe kodwa namhlanje amehlo ami ayakubona. Ukhona umehluko bazalwane phakathi kokwazi ngenxa yokuzwa kwendlebe. uJobe umekhuluma lawo mazwi uthi hayi ngakhuluma ekungazini kokubona kodwa ngakhuluma ekwazini kokuzwa. Yabona mawuzwa into kaJobe kuthiwa amabhizinisi akhe afa ngosuku olulodwa, kuthiwa izingane zakhe zafa ngosuku olulodwa, yonke into yakhe yaphela ngosuku olulodwa. Usuyabona manje ukuthi ukumazi noma kwakungokwenhlebe kodwa kwamgcina elahlekelwa, kwamgcina elahlekelwa. Yabona uma ngimbheka uJobe ngemhla bazalwane esefika kule level
yokumazi emva kokuthi abone. Encwadini ka chapter number 20 uJobe chapter number 20 verse number 19. I don't know whether it's 19 verse number 20. Uthi lithi iBhayibheli ingalesi sikhathi elele phansi uma ustudisha the posture kuthiwa icancer yayisimudle umzimba wonke kodwa nikhona bazalwane ukhona kodwa amene stadium kuthi icancer yayisimudle umzimba wonke ethi mayilala ngapha kulolu hlangothi ethi mayisukuma kuvele qathuke inyama kanye nesikhumba ethi mayilala ngapha ethi mayisukuma kuqathuke inyama nesikhumba sengazathi wathi Miami ebheka ngapha ebona isikhumba nenyama yakhe ebheka ngapha ebona isikhumba nenyama yakhe ebheka ngapha ebona isikhumba nenyama yakhe wathi lokho bekufanele ukungibulala kodwa wabheka phezulu shandele bosikapa wabheka phezulu wathi ngiyamazi umhlengi wami ngiyamazi noma isikhumba sami sesishabalele inyama yami ishabalele kodwa ngiyakumbuka ngikhululekile ngiyamazi ngiyamazi ngikholwa uye angazi ukuthi uze kule stadium yini oxakwe yiyo ngifuna ukuthi into oseduzane kwakho uthi lento incane kakhulu kunalolu lwazi engilwaziyo ngaye ngiyamazi elinye uma ku chapter number 42 I think verse number 2 or verse number 3 uthi ngisangiyazi manje ukuthi wena Jehova ungenza konke necebo lakho alikuvinjwa ngingakhuluma kodwa kubazalwane ababona sengathi bavinjiwe ngapha nangapha ake ngimemezele phezulu kwempilo icebo lakhe icebo lakhe alikuvinjwa noma ungagula uzophila icebo lakhe alikuvinjwa noma ibhizinisi lakho linganyakaziseka kodwa icebo wena onenyembezi emehlweni khala wazi ukuthi icebo lakhe alina kuvinjwa wena abakuthukayo bathi libambe lingashoni iyoya khona ukumazi ngokokuzwa kwendlebe ukumazi ngokokuzwa kwendlebe kodwa khona ukumazi umazi ngenxa yezinto asezenzile amandla akhe Shadrach noMeshach noAbednego encwadini kaDaniel chapter number 3 uma uzofunda from verse number 17 kuthi inkosi yamemeza yathi uma ikhuluma naye yathi ebafana kungamabomu yini ukuthi ningakhothami kungamabomu yini ukuthi ningakhothami besokala abafana bethi asidingi ukuphendula kule ndaba yakho we've got nothing to say kule ndaba yakho kodwa kukhona isifuna ukukutshela khona our God awethu uNkulunkulu siyamazi awethu uNkulunkulu unamandla awethu uNkulunkulu unamandla naphezu kwalesithando somlilo unamandla naphezu kwalengxaki unamandla nalento ekubophileyo unamandla our God is able
wakhuluma abafana amamaziyo ngoba khona ezinye kukhona amanye levels ongeke ufike kuwo until you know him. Until you know him. Nisekhona kodwa bazalwane kuthiwa labafana kwathi noma sebephoswa esithandweni somlilo bathi mabephoshwa bebosiwe umlilo wathatha amaketanga kodwa bona babonakala behamba engathi into ezokwenzeka kulesi sikhathi la khona uSathane secabanga ukuthi uqedile ifundiso zobumnyama zicabanga ukuthi iqedile kuzovela not many but the few abazobehamba bathi noma ungawubasa lo mlilo kodwa ngeke asikhothame bantwana benkosi asikhothame kumnandi asikhothame kubuhlungu asikhothame sishaywa asikhothame kwenzeka zonke izinto azuluhlobo olungakhothame ngoba siyamazi esikholwa kuwo. You see these boys le Bible bahamba kwangasha ngisho amayembe nisakhona bazalwane not amabhantshi kodwa amayembe kuthiwa kwangasha ngisho amayembe belokhu behamba emlilweni uphinda phindwe kayi7 ayikho kodwa lento belokhu behamba ngaphakathi belokhu behamba emlilweni namhlanje sizonifaka intelezi yasezulwini ezokwenza nihambe phakathi ethandweni somlilo ngiyamazi ayada bakhasaya ropoposataba kiraboshataba ngiyamazi enkolo lethi Bible babonakala behamba kungashi namayembe belokhu behamba phakathi kungashi lutho yathi inkosi asiphosanga yini aba 1 2 3 kodwa ngibona sekukhona nowesine manje ngibona khona nowesine ngenxa ukuthi umazi uyakwazi ukwehla angene emlilweni kanye nawe khona abanye lapha phakathi kwethu abathi umfundisi wazi ukuthi kuyisaphila kanjani yithi mina usazophila futhi noma umlilo ungaphinda phindwa kodwa wena usazophila ngiyamazi stadium simemeza sithi ngiyamazi ngingezwa abangcwele bethi ngiyamazi shout ngiyamazi enkolo and uPaul umekhuluma ezwini likaNkulunkulu encwadini yabaseFilipi one of the most powerful portion of scripture ngoba le yancwadi leyana kwangesiyona incwadi yevangeli kodwa kwakuyincwadi yokubonga iminikelo yabazalwane. Yeah, once you open that book ingqondo iyagijima ithi namhlanje sibongwa ngomnikelo nisakhona abazalwane ngimthanda umekhuluma kuyo le yancwadi umufika ku chapter number 4 I think it's verse number 17 19 20 la khona ethi uNkulunkulu wami uza kugcwalisa ukweswela kwenu. Sekhuluma umpostoli njalo sengikhuluma kuleli dolobha sengilikhipile leli yazwi eBhayibhelini kodwa ngililetha kubantu abalapha. uNkulunkulu wami
la ngihambe naye for 35 years full time ngishumayela imessage ingaguquki uNkulunkulu wami angisho uNkulunkulu ongiphilise ezifweni okuthiwa abantu abaphili kuzo kodwa uNkulunkulu wami uzokugcwalisa nada bakasa ushada baka uzogcwalisa ukweswela kwenu ngokwengcebo yakhe esenkazimulweni. But listen to this, in that book mayiqeda, because that is the theme verse encwadi yabaseFilipi. But uma uza eqaleni chapter 1 verse number 6 uthi nethembe yona leyo, nethembe yona leyo ukuthi owaqala umsebenzi omuhle oshada nabaka owaqala umsebenzi omuhle empilweni yami uyakufeza. Thinto seduzane kwakho ukuthi uyakufeza. He's the Alpha and He is the Omega. He is the beginning and He is the end. He is all in all. Ake ngikhulume namhlanje uyisinkwa sokuphila, ungamanzi okuphila, ngemivimbo yakhe thina saphiliswa. The Rose of Sharon. Mthanda umesefika ku chapter number 2 ngoba kufanele kube khona indlela omazi ngayo. Mayesefika ku chapter number 2 verse number 5 uthi mawubekini lo mqondo owawukhona na Kristu Jesu okwathe uNkulunkulu ephezulu le kodwa wazithobisa wafa ukufa kwesiphambano. Bese lithi iBhayibheli then, can somebody shout then? Oh yeah, again memezi stadium sitting alokho ke mfunezwe nalo seduzane kwakho ngalokho ke uNkulunkulu wamphakamisa wamnikeza igama elingaphezu kwamagama onke ukuthi ngegama likaJesu amadolo onke aguqe nezilimi zonke sivume ukuthi uJesu Kristu uyinkosi. Unto the glory of the Lord. Oh God, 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 Hayadaba, Liprokoshataba, igama likaJesu liphakanyisiwe ezulwini nasemhlabeni. Igama likaJesu liyaphilisa, liyasindisa, liyakhulula. Igama likaJesu. Abesefika ku chapter number 3. Mayesefika ku chapter number 3. Umuzofunda from verse number 7. Lithi konke okwakuyinzuzo kimi ngakushaya indiva ngenxa kumazi. Can I suggest something here? Ukuthi uma kukhona isono ohluleka ukusiyeka yikuthi awumazi yena. Ngoba uthi Paul
uthi ukumazi kwangenza ngishaye ngilahla izinto. Ake ngimemeze noma ngabe sekukhona ivangeli le grace singayiqondi kodwa izono ziyalahlwa. Kuyashiya utshwala bafowethu, ziyashiya intombi, hayi ziyayeka inyanga, akuyiwe enyangeni. Asithwalisi konke kwakuyinzuzo kimi ngakushaya indiva ngenxa yokumazi. Uthi nakalokho ngikushaya izibi ngenxa yobukhulu bokumazi. Now when he said at the progression of his knowledge, usho ukuthi ukumazi akuhlali kusayizo wodwa. Njengoba sila nje asimazi ngendlela efanayo. Fanele umazi njalo mawuvuka ekseni uthi yandisa ulwazi lwami. Njalo sekusemini mawuphuma emsebenzini uya kwilunch noma uya kwidina uthi baba khulisa ulwazi lwami, ngoba uma lukhula kukhona into eyenzekayo. Yazi ukuthi sonke singama-Afrika, yazi singama-Afrika la. Ma-Afrika uthi noma esemazi uJesu kodwa afuna ukulanda nezinye izinto. Kube khona nentanjana azoyibopha la okhalweni, kube khona nencwebanyana. Uma singake sidlala umakhumlana nje la, khona izinto ezikumangaliso esingazibona zilenga. Nezinye inkinga ukumazi. Uthi nakalokho ubukhulu bokumazi ikhona engikufunayo. Abe sezothi ke la afika ngiqede khona bishop la afika ngiqede athi ukuze ngimazi yena ngazi namandla okuvuka kwakhe ngimfuza nangokufa kwakhe ukumazi. Let me close like this. Isikhathi esiphila kuso sidinga umuntu omaziyo, ngoba ziningi izinto sijikelwe naba kade sihamba nabo. Sajikelwa nekade sihamba nabo. Nisekhona bazalwane. Uyabona uma sekujika uzikhale, uyazi usathane kukhona ingcenye lezi stadium esizojika kanye naye. Kodwa mawumazi uthi sikhali shona eceleni ngoba usukhuluma enye into, kodwa mina ngiyamazi engikholwa uye. Isikhathi esibi uNkulunkulu noma uSathane akasabayekisa abantu ukushumayela. Kodwa ufuna bayeke ukushumayela uJesu olenge esiphambanweni, bashumayela ezinye izinto. Mase ngiqeda ukushumayela lapha phansi kwetende kukhona ukuthi nokuthi okungakusiza. Angeke silijike ivangeli nolijika singasekho, nolijika singasekho bafowethu, nolijika singasekho, solijika singasekho. Hayi
ayikho into elekelela uJesu. uJesu yena ngemivimbo yakhe saphiliswa, wenziwa wabampofu ukuze thina sicebe. Ngiyamazi angikholwa wona. I was talking into the church. Lele ngilikhonzisayo. Uthi yonke into yasekholweni isinqumo somuntu. Anisekhona bazalwane. Yonke into yini? Isinqumo somuntu. Uma kukuthi uyagula, ugula ngoba unqumile. Ugula. Unazo ezinye indlela zokuziphilisa. Nisekhona bazalwana. Uma kukuthi umpofu uyaphuwa, umphuwa ngokuzikhethela. Nisekhona bazalwana. Uma kukuthi urich futhi ngani ngokuzikhethela. Nokumazi futhi uyasikhethela. Let me close like this. Uthi Paul, noma sekukuningi kanjena. Sekukuningi kangaka. Akuningi. Aningenze ngathi anazi. Kuningi. Akuve kukuningi. Kodwa kukuningi kanjalo uthi uPaul. Nakalokho ngiyahlupheka. Hluphekela leli evangeli. Ngoba ngiyamazi engikholwa uye. Abesezosho lamazwi egcineni angiqedayo. Athi ngoba ngayo uJesu wasenzela ukusindiswa kwethu. Ngaye. Awuthi ngaye. Athi ngaye uJesu wasenzela ukuthi siphume nala siboshwe khona. Ngaye. Awuthi ngaye. Ngaye uJesu kule stadium wena ungasukuma uhambe. Ngaye uJesu kule stadium wena ungaphuma kulezo zibopho zakho. Ngaye. Yamazi engikho. Siyamemezela sithi makwazeke naseThekwini, naKwaZulu-Natali, nase-South Africa ukuthi ngegama likaJesu yena yedwa. Ngegama likaJesu yena yedwa. Ngegama likaJesu yena yedwa. Umilo muntu phambi kwanesindile. Ngokuba ayikho insindiso ngomunye. Futhi alikho elinye igama esinikezwe lona. Igama likaJesu ophilayo. uNkulunkulu liphakamisile walinikeza amandla phezu kwamagama onke. Kodwa simemezela nangesikhathi sethu ukuthi uJesu yena yedwa. Before we pray, ngaye uJesu, ngaye ungasinda, ngaye ungaphiliswa, ngaye isimo sakho singashintsha, ngaye izinto ekhala lakho singashintsha, ngaye ukugula kusemzimbeni wakho kungabaleka, ngaye. Masasithandaza manje before we close. Bengifuna ukuthi ngenza lo mthandazo ngi-invite umuntu othi mpostoli ngise kule ngqungquthela enkulu kangaka kodwa ngasindi ngaye. Mayikhona umuntu la othi hayi mpostoli angikahlangani nalo Jesu. This is a golden opportunity. Singakathandazeli isifo sakho, singakasithandazeli isimangaliso sakho, sicela ukuqhweba umphefumulo wakho qala. Ngoba ngaye siyasinda. Uma ikhona othi Jesu ilekelela impilo yami, lift up your hand where you are. Abanye behlisa isandla. Ngifuna umphefumulo
othi ngifuna ukusinda ngaye. Uthi obhala umhlabelelo ngegama lakho Jesu amadolo onke ayaguqa. Mayikhona umuntu othi Nkosi ilanga ngiyeza uthi ilanga lokukhululwa kwami lokho. And akwenzeki ngomunye. Kodwa kwenzeka ngoJesu kuphela. God bless you. Ngicela uphakamisa isandla sakho nawe. I see hands. Abantu ngoJesu ngiyasinda. Ngoba isona sothi sixazulula inkosi esinikeze sona. I want to pray for you. Woza shenge.